Incwadi yokuqala kuma-Epistles kaJohane, isahluko 2. Bantwana bami, nginilobela lokhu ukuba ningoni. Kepha uma umuntu ona, sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo. Yena uyinhlawulo ngezono zethu, kungezezethu zodwa, kodwa nangezezwe lonke. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambimanga, iqiniso alikho kuye. Kepha ogcina izwi lakhe, uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye impela. Ngalokho siyazi ukuthi sikuye. Lowo othi uhlala kuye yena umelwe ukuhamba njengalokhu ahamba naye. Bathandekayo, anginilobeli umyalo omusha, kodwa umyalo omdala eninawo kwasekuqaleni. Umyalo omdala uyizwi enalizwayo. Futhi nginilobela umyalo omusha, owona uyiqiniso kuye nakini, ngokuba ubumnyama buyadlula nokukhanya kweqiniso sekuyakhanya. Lowo othi usekukhanyeni abe ezonda umzalwane wakhe usesebumnyameni kuze kube kalokho. Othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni, uhamba ebumnyameni, akazi lapho eya khona, ngokuba ubumnyama buwaphuphusekisile amehlo akhe. Ngilobela ninabantwana ngokuba ngithethelelwe izono ngenxa yegama lakhe. Ngilobela nina boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Ngilobela nina zinsizwa ngokuba nimnqobile omubi. Ngilobela nina bantwanyana ngokuba niyamazi uyise. Nginilobele boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Nginilobele zinsizwa ngokuba ninamandla. Izwi likaNkulunkulu lihlala kini, nimnqobile omubi. Lingathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Kuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokhu kuphila, akuveli kuyise, kodwa kuvela ezweni. Izwe liyadlula kanye nezinkanuko zalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Bantwanyana, sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokhu nezwa ukuthi umpheki uKristu uyeza, nakalokhu sekukhona abapheki uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Baphuma kithi, kodwa babengasibo abakithi, ngokuba uma bebengabakithi bebeya kuhlala nathi. Kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Nina ninokugcotshwa okuvela kongcwele, niyazi nonke. Anginilobelanga ngokuba ningalazi iqiniso, kodwa ngokuba niyalazi, nangokuba akukho manga avela eqinisweni. Ubani ongumqambimanga uma kungesiye ophika ukuthi uJesu unguKristu na? Nguye ongumpheki uKristu ophika uyise nendodana. Yilowo nalowo ophika indodana akanaye uyise. Ovuma indodana unaye noyise. Lokho enakuzwayo kwasekuqaleni makuhlale kinina. Uma kuhlala kini enakuzwayo kwasekuqaleni, nani niyakuhlala kuyo indodana nakuye uyise. Yilesi isithembiso yena asithembisa sona, ukuphila okuphakade. Nginilobela lokho ngoba abanidukisayo. Nina-ke ukugcoba enakumekelwayo kuye kuhlala kini,
Anidingi ukuba nobani anifundise, kodwa lokhu ukugcoba kwakhe okunifundisa khona ngakho konke kuyiqiniso, akusiwo amanga. Nanjengokuba kunifundisile, hlalani kuye. Nakalokhu bantwanyana, hlalani kuye ukuze nxa ebonakala sibe nesibindi, singabi namahloni, sinyibe kuye ekubonakaleni kwakhe. Uma nazi ukuthi ulungile, yazini ukuthi lo nalowo owenza ukulunga uzelwe nguye.